Lezi ndaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonzi kusihlwa nje. Lutho kusukela izolo nje ake sibheka kuze kube namhlanje nje asitholi lutho. Ngikhulumela na behalf of ama colleagues wami bewumsebenzi wethu futhi at the same time. Kusazoqhubeka ukuthungathwa kwabantu ababili abemukene ikhukhula eMshwathe eduze kwaseMgungundlovu KwaZulu-Natal. Ekseni abezimo eziphuthumayo bathola isidumbu soyedwa kuleya ndawo. Bebengazi ukuthi baye empini bona ngathi bebazi ukuthi bona baya kwi-training bazobuya babe amasosha eMK. Imindeni yaba-17 abadabuka KwaZulu-Natal abavaleleke empini yeqhubeka esifundeni iDonbas kwelase-Ukraine isicela uhulumeni wakulela ukuba ungenelele ngenhloso yokuthi kuhlengwe izihlobo zayo. Ikomidi lesikhashana lasePhalamende eliphenyaa nge-SAPS lizohlala ejele iHoshimampuru ePitoli kusukela kusasa njengoba kulindeleke ukuthi liqale ukulalela ubufakazi bukaVusi Muzikhet Matlala kusukela ngoLwesithathu. Mbukeli sikubingelele sifamukele indabeni zakusihlwa enizethulela unoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabangane elimhlophe qwa. Ake siboneke umbukeli ukuthi namhlanje ngabe ngiphathele ziphi. Kusazoqhubeka ukuthungathwa kwabantu ababili abamukene ikhukhula eMshwathi eduze kwaseMgungundlovu KwaZulu-Natal. Ekseni abezimo eziphuthumayo bathole isidumbu soyedwa kuleya ndawo. Isakhungathekile imindeni yalabo abemuke ngesikhathi imvula namandla icekela phansi izindlu eMshwathi lokuyilapho kwemuke khona abantu abathathu amalungu omphakathi abeyingxenye yohlelo lokuthungathwa kwalabo abamuke namanzi. Singaqinisekisa njengamanje ukuthi babili abasafanele babhekwe esingabangakatholakala oyedwa nangu uyatholakala ababili esingakakunaso isiqiniseko ukuthi ngabe babhajwe kuphi. Hayi ilutho kusukela izolo nje ake sibheka kuze kube namhlanje nje asitholi lutho. Ngikhulumela na behalf of ama colleagues wami bewumsebenzi wethu futhi at the same time sambile sibheka yonke indawo bakhona nama colleagues la siyabheka ilutho. Kuxwayiswa izakhamuzi ezakhele izindawo eziphansi kanye nezisondelene nemifula ukuba zihlale ziqaphele ngesolokhozi njengoba imvula inamandla isazoqhubeka nokuyidliva. Kusenjalo uhulumeni waKwaZulu-Natal ukhalisana kakhulu nemindeni lahlekelwe. Our teams all over the province of KwaZulu-Natal are ready to intervene when they are actually supposed to actually intervene. We are, however, sending a strong message to our citizens. Please listen to the alerts and heed the advices. Ngombiko wezangoma zezulu loqhubeka nokuna izulu okuveza khona ukuthi kungase kuphinde futhi kube khona igameko ezenzakalayo isifundazwe sonke. Lo mbiko esitholile kwizangoma zezulu umsakazi. Kuzohlinzekwa labo abakhahlamezekile ngezindawo zokufihla ikhanda okwesikhashana. Mbukeli manje sikuphathele umbiko okhethekile othi imndeni yaba-17 abakwaZulu-Natal abavaleleke empini eqhubeka esifundeni iDonbas kwelase-Ukraine isicela usizo lukahulumeni lokuthi angenelele ngenhloso yokuthi kuhlengwe izihlobo zayo. Iqeqebana labesilisa baseNingizimu Afrika layengwa ngokuthi liyoqeqeshelwa ukuba ngabaqaphi eRussia njengoba ligcine selithola seliyingxenye yempi. Kubikwa-ke ukuthi bahehwa ngabathile abasondelene kakhulu neqembu MK Party. Le video ethunyelelwe kwabezindaba SABC ikhombisa iqembu labesilisa baseNingizimu Afrika okukhalakala ukuthi baseRussia. Baqoka umfaniswano wamasosha oneflag laseRussia kanti omunye uzwakale ethi bayolwa noZelensky okungumongameli wase-Ukraine uVladimir Zelensky. Caci ukuthi le video yathathwa nini. Abesilisa abangu-19 iningi labo eliqhamuka KwaZulu-Natal selithumele umyalezo osheshayo licela ukubuyiselwa ekhaya. Abanye basuka kuleli ngoJuly besukela eKing Shaka International Airport belibhekise eDubai base sebedluliselwa eRussia. Omunye wabo ongathandanga ukuvezwa igama lakhe uthi bayiswe eRussia bethenjiswe ukuthi bazothola ukuqeqeshwa kuphezulu kwezokuvikela izikhulu. Bathenjiswe ukuthi bazothola imali elinganiselwa ku-40,000 noma randi ngenyanga ukuze bakwazi ukufeza izidingo zabo. Kodwa bathi uma sebefikile eRussia batshelwe ukuthi balandelwe ukuyolwa empini neUkraine. So how long is going to take us emergency ngalendlela kumele ukuthi lento yenzeke soon in 2-3 days kumele yenze. Ngicela umtshele lo muntu lo ukuthi la
bathi nalabantu la bakhathele ithina in 5 days in 5 days 5-6 days siyahamba siya kwi-war. Mlungisi Mncube ongomunye walabo abangu-19 abaseRussia uthi umfowabo watshelwa ukuthi uzoqeqeshelwa zokuvikela kanti yena wayazi ukuthi uya eKenya. Uthi abathathu umfowabo bamnika u80,000 wamarandi base bemthembisa ukuthi uzobe sehola cishe isigidi samarandi esikhathini esingangonyaka. Ngathi bebengazi ukuthi baye empini bona, ngathi bebazi ukuthi bona baya kwi-training bazobuya babe amasosha eMK. Umncube uthi umndeni wabo ufuna kubuyisa umfowabo. Uqinisekisile ukuthi omunye walabo abathatha bavulelwe icala eSenton elivulwe indodakazi endala kaMnumzana uJacob Zuma nguye owahambisa umfowabo. Ke sisenkingeni enjalo nje asazi singasizwa kanjani, siyacela uhulumeni kodwa ukuthi asilekelele ngoba asazi sobambani sizothathana sihlanganise nani. Siyahlangana nje njengegroup yama parents sikhulume sizame kodwa siyalicela ngempela usizo uma singakwazi ukuthi silithole. Umncube uthi uma kungenziwa okuthile ngokusheshsha bayasaba ukuthi umfowabo bangase bangaphinde bambone. Kwizindaba ze-SABC ngingu-Ayanda Mhlongo ngiseThekwini. Ikomiti lasePhalamende eliphenya ngeinsolo ezenziwa umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi lizobamba isigcawu salo ejele iHoshimampuru ePitoli kusasa. Amalungu aleli komiti lesikhashana azobamba umhlangano namhlanje kusihlwa ngaphambi kokuqala ukulalela ubufakazi ejele lasePitoli kusukela kusasa. Leli komiti lizoqala ngokubiza iphini likaKhomishana wamaphoyisa uLieutenant General Musikidi kanye nesikhulu sezemali embuthweni wamaphoyisa uLieutenant General. Kusukela ngolesithathu somabhizinisi osematheni uVusumuzi Khet Matlala uzobeke seqala ukwethula ubufakazi obhekwe ngabomvu kuze kube uLwesihlanu. uMatlala unindeka einsolweni zokuxambukela kwamaqembu eGilamkhuba emsebenzini wamaphoyisa kanti kumanje uqhunywe kuleli jele ngenxa yeinsolo zokucija itulo lokubulala ayehlekisana naye uTebugo Thobejane nelabhuntsha ngo-2023. Namhlanje inhloko yophiko olushushisa amacala omphakathi uAdvocate Shamila Batohi uqhubekile nokwethula ubufakazi esigcawini esiphenya ngobuqotho benhloko yalolu phiko eSouth Gauteng uAdvocate Andrew Chauke. Inhloko ezokushushiswa kwamacala omphakathi eSouth Gauteng esamisi uAdvocate Andrew Chauke usolwa ngokugxamukela emacaleni ayeshushiswa KwaZulu-Natal. Oyinhloko yalolu phiko kuzolonke uAdvocate Shamila Batohi uthi uChauke wenza okuphambene nomthetho ngesikhathi ephakamisa ukuthi kukhishwe incwadi yecala lokukhwabanisa ngoBoysens kanye nethimba laseKhethomena. Chairperson, I'd say there's specific evidence as well as an inference from all of the evidence when presented. Inferential reasoning. But there is specific evidence, and that's the evidence that I referred to is Advocate Jiba's statement, where she says that Advocate Chauke is the DPP in charge of this matter. And that shows he was the DPP in charge of this matter. Ubado usebenzisa ama-email ayephakathi kukaChauke nowayeyibamba njengenhloko yalolu phiko KwaZulu-Natal Advocate Cyril Mlotshwa ukukhombisa ukuthi uChauke wayebukela phansi amandla kaMlotshwa. With regard to racketeering charges, the National Director of Public Prosecutions is required to authorize these charges. And what happens in terms of the process is that the DPP of the division where the charges emanate would submit a memorandum, a covering memorandum generally with the indictment, with the prosecutor's memo. Lesicwawu sizoqhubeka kusasa. Inhloko zombuso okubalwa kuzo umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa seyithelekile enhlokodolobha yase-Angola iLuanda ukuyoba ingxenye yengqungquthela yesikhombisa ye-African Union ne-European Union. Lengqungquthela isingathwa ngesikhathi lapho amazwe ambalwa emhlabeni ekhungethwe izimpi nezibeka ukuphepha kwezifunda ezithile ebungozini. Lengqungquthela yaseLuanda ilandela ukusingathwa kwengqungquthela eyingqophamlando ye-G20 nebibanjelwe eGoli ngempela sonto. I-EU kanye ne-AU zibambe iqhaza limqoko uqiniseka ukuthi ihlandla leNingizimu Afrika lokwengamela i-G20 liba impumelelo. Mbukelo manje ke nje sathi qhu ngapha ngasayitolo ngathi uma ngabe sibuya sokuphathela uDabuluthi.
into eyenzekileyo besingayilindelanga. Usisi wami simazi ngumuntu olungileyo. Usisi wami simazi ngumuntu osebenza nabantu. Sekuboshwe abanye abasolwa ababili ecaleni lokubulawa kwezisebenzi zesikole eNxiweni Primary eThembisa nokuchaza ukuthi ke sebebana basolwa ngokunindeka kulesi sigameko esenzeke ngesonto eledlule. Sikubingelele siphinde sikwamukele imbukelo mangabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi kusazoqhubeka ukuthungathwa kwabantu ababili abamukene ikhukhula eMshwathi eduze kwaseMgungundlovu KwaZulu-Natal ekseni yabezimo eziphuthumayo bathole isidumbu soyedwa kuleya ndawo. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo. Ihhovisi likaNdunankulu KwaZulu-Natal lethule umkhankaso wokulwisana nesihlava sodlame oloyamene nobulili esifundazweni ngokubambisana namaphoyisa. UNdunankulu uThami Ntuli wethule lo mkhankaso ngokubambisana namaphoyisa. Siyaqhubeka isihlava sokuhlukumeza ukubhekiswe kwabesifazane kanye nezingane. Izibalo zithi abantu besifazane abathathu babulawa ngabesilisa abahlekisana nabo nsuku zonke. Kuthiwa bangaphezulu kwamaphesenti angu-33 abesifazane abaneminyaka engu-18 kuya phezulu asebeke bahlukumezeka empilweni yabo. Isiphathimandla zesifundazwe zithi siyenyuka isibalo salolu dlame esifundazweni. Inkundla zokuxoxa kufanele zande kakhulu. Siyazi ukuthi ke kwesinye isikhathi lezi zibalo lezi amaphoyisa esazisa ukuthi kuyakuvela ukuthi eminye imthelele emkhulu ukusebenza kwedakamizwa kanye nophuzo lolo oldakisayo okutshwala ngoba abaningi bakwenza lokho bebuye ematshwaleni bakwenza lokho endaweni zasematshwaleni. We are particularly concerned as we approach this particular festive season of the kids and where they are going to be during the holiday periods. And much of our children end up on the streets unattended to by the parents and adults who are supposed to look after them. Uhulumeni uthi uzoqinisa izinhlelo zomkhankaso wokuqwashisa abantu besifazane nezingane ngokuhlukumezeka. Okwamanje lo mkhankaso usufinyelele ebantwini abangaphezulu kuka 39,000. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba zeSABC ngiseThekwini. Ithimba lamaHawks lithi limisele ngokuqiniseka ukuthi bayajeza bonke abathintekayo ezinsolweni zenkohlakalo nokukhwabanisa esibhedlela saseThembisa. Namhlanje isisebenzi salolu phiko besivele kanye nesiphathimandla sakulesi sibhedlela enkantolo. uZakaria Chisela noyisiphathimandla esibhedlela saseThembisa kanye noBabi Tsiye oyilungu lamaHawks bavele ngaphambi kwenkantolo eManchester ePitoli namhlanje basolwa ngokuzama ukufumbathisa umphenyi owayephenya izinsolo zenkohlakalo kanye nokukhwabanisa isibhedlela. Umbuso uthi awukulungele ukuqhubeka nesicelo sebheyili nokushiya abasolwa bengeneme. Must understand that the two officials were arrested yesterday and the state still needs to do their bail investigations so that we can determine whether we will oppose or not oppose their release on bail. Ithimba lamaHawks lithi leli icala likhombisa ukuthi lizimisele ngokubopha bonke abathintekayo. Because we arrested one of our own, that is to show that we would not let anything deter this investigation into Thembisa. If it's our own, we'll also root him out, and if there's any other person who is trying to deter this investigation, we will also be dealing with him. So we are not dragging any fees, it's just that this is a very complex investigation. Ngomandulo uphiko oluphenya amacala akhethekile lakhipha umbiko malungana nokusashazwa kwamabhiliyoni amarandi ngenkohlakalo eyenzeka esibhedlela saseThembisa. Sekuboshwe abanye abasolwa ababili ecaleni lokubulawa kwezisebenzi zesikole eNxiweni Primary eThembisa nokuchaza ukuthi sebebane abasolwa ngokunindeka kulesi sigameko esenzeke ngesonto eledlule. Umsolo wesibili kuleli cala ubevele enkantolo namhlanje. Ummangalelwa wokuqala uHope Shongwe wavela enkantolo eManchester eThembisa ngolwesihlanu kwathi namhlanje kwavela ummangalelwa wesibili uBenjamin Maditse kanti icala lakhe lihlehliselwe umhlalulunye kuZibandlela. Imndeni yezisulu zalesigameko ifuna ukubona kwenziwa ubulungiswa. Into eyenzekileyo besingayilindelanga. Usisi wami simazi ngumuntu olungileyo. Usisi wami simazi ngumuntu osebenza nabantu.
ngendlela eyiyo iye yasidakumbisa into basive into ba akasekho akhange ngilala ubuthongo ndinezo feelings zoba I wonder ebetheni abulawe kabuhlungu kangaka. Umnyango wezemfundo eGauteng nawo usuzibophezele ukusebenzisana nezinhlaka zomthetho. Bazoqhubeka abanande baye esikoleni bayokuhlola ukuthi kwenzakala lapho nomndeni njengoba sikade sithirile siyaqhubeka sichumane nabo siza ukuthi amalungiselelo ukuthi abalingani bethu bokufihlwa nini into ezifana nalezo sibachidele eduze sibone ukuthi sizokudlula kanjani lapho. iNPA ithi sadinga isikhathi esanele ukulungiselela leli cala. Today in court we had the appearance of two people accused in the case that involves a shooting that happened at Ingweni Primary School in Tembisa. So the matter against the two accused was postponed to Monday, the 1st of December. This is in order for the state to prepare for the bail application that they want to bring. So as a state, we are not yet ready. Abamangalelwa basazogcinwa esitokisini kuze kube babuyela enkantolo ngomsombuluko. Owesilisa ongufakazi wombuso owethula ubufakazi wathi kwaba nomcimbi eFosloras nalapho bonke abasolwa babekhona ngosuku kwabulawa ngalo uSenzo Meyiwa uphikile ukuthi kwaye kwaba khona umcimbi. Usifiso Gwabini Zungu uvumile ukuthi uyamazi umsolo wokuqala, owesibili, owesine kanye nowesihlanu kodwa akamazi umsolo wesithathu. Usifiso Zungu owaziwa ngoGwabini uphikisile bonke ubufakazi obethule uConstable Sizwe Zungu nathi kwaba nomcimbi ehostela iWasuthu nanokuthi kwabuye kwahlangana lapho ayehlala khona ngosuku okwabulawa ngalo uSenzo Meyiwa. Yeah, he just explained further to this court that was just not a mere sitting. You guys were talking, eating, drinking, and you're also having some fun through dancing. uConstable Zungu waphinde wethula ubufakazi wathi ngalobo busuku lapho umswalo wokuqala nowesibili kanye nowesithathu baphindela ehostela bebonakala bethukile wabona izibhamu ezimbili. uGwabini ke ukuphikile konke lokho. uGwabini uthusa abaningi uma ethi wagcina ukubona uZungu ngo1998. Ngithi uZungu namanga. uZungu 2014 angaze ngimazi mina. Lo ngamgcina emncane qathi ngo98. Mangicabanga ngiqalekisa ngo98. Ngize ngambona 2017 engisurprise befika nomakhoso ke bengaze bengifonele futhi. uGwabini utshele inkantolo ukuthi waboshwa ngo2020 ngecala lokubulawa kukaMeyiwa. Uphinde wafakaza ke nangezinsolo zokuthi amaphoyisa afike ashutheka isibhamu empedeni wakhe aphinde amshaya ngelanga aboshwa ngalo. Uzoqhubeka ke nobufakazi bakhe enkantolo kusasa. Bukele umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu nesangoma sezulu umkhushulwa Msimanga. Kwasekontokozo mbukela ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesikusho singenamahloni ukuthi aqhubeka lamathuba athanda uma makhulu emvule ephelezela ukuduma kakhulukazi ke engxenyeni esenkabeni lapha ngasenyakatho yongena eMpumalanga kanjalo noma usondele eduze kwentaba zokhahlamba kanti ke sizolindela ukuthi kwezinye indawo kwaZulu Natal aseye ngokwehla nje amathuba emvula kulozo ndawo sisho sithi ke noma ungene engxenyeni esenkabeni libalele kanjalo naseningizimu kanjalo nasengxenyeni ngezingasentshonalanga sihlabele phambili siyobheka osuku lakusasa sisho ngokena amahloni ukuthi ke sabalele kuzo zonke indawo ezingapha entshonalanga uyongena nasendawo ke ezingasogwini kanti ke solindela ukuthi iqhubeke nje nokuthi ke abekhona lamathuba athanda ukuba makhulu osukwini lakusasa emvula nje ephelezela ukuduma kusuka nje engxenyeni ezilapha enyakatho yongena eMpumalanga eGauteng kanjalo naseduze kwentaba zokhahlamba nasengxenyeni ke eseMpumalanga eFreystata ngale kwaloko kwezinye indawo angathanda nje ukwehla nje amathuba lapha kwaZulu Natal uyongena engxenyeni ke ezilapha ehlanzeni eMpumalanga sisho sithi ke iSouth African Weather Service yaqhubeka iyasikhipha lesa sixwayiso esilapha kusigaba sesihlanu kakhulukazi ke mawungena engxenyeni ke ezilapha ke kakhulukazi ke eMpumalanga uyongena lapha koPolokwane ngale kwaloko nje isigaba sesine nje kwezinye indawo nesesibili mawungena ke esifundazweni saseGauteng sihlabele phambili siyobheka osuku lakusasa iyasho iSouth African Weather Service ukuthi sasilindele lezi imvula ke ephelezela ukuduma okunomgosi mawungena ke engxenyeni ke ezilapha eGauteng yongena eMpumalanga kanjalo nasempuma yeFreystata kanti ngathanda nje ukuthi ke kube nesimo esingabhethisa umlilo mawungena ke engxenyeni esentshonalanga ngivumele ngithi ke lifudumale nje ebusuku namhlanje kofika kusasa kuseyimpondo zankomo kuzo zonke indawo ezingasogwini ngayo
ungena eThekwini nokho mawungena enkabeni lingathanda nje ukuthi libe phakathi obheka ngokuphuma enhlavelanga ngivumele ngithi ke lipholile nje kwaZulu Natal ngenxa ukuthi lobe libafazi beduba inyama siyongena eGauteng lisapholile eMpumalanga lithi ukushisa koFreiburg phansi lapha eStern Cape ngathi ukufudumala mawungena eNtshonalanga cha siyalibabaza likhipha umconversion kulezo ndawo lapho koFredala ngivumele ngithi ke ngiyithethe into benobusuku obuhle. Bukelisi sibeka lapha bese kuphathele zona kusasa bakhonoza kwethu neindaba ngolimi lesiXhosa nibe nobusuku obuhle nisale kahle.